Ngesinye isikhathi kwakukhona indoda, lo muntu wayeganiwe, behlala bobabili kanye nengane yabo yomfana. Laba bantu babe sebancane kakhulu ngeminyaka yabo, kungesibo abantu asebebadala, nomntwana wabo esemncane kakhulu. Kuthe engakakhuli, esemncane kanjalo, wayese ehlabeka unina, esengenwa ukugula. Kodwa lokhu kugula akwaze kwasho ukuthi uzohamba emhlabeni. Kwangathi yinto ezobuye ibe ngcono. Ukufa ke kunjalo kuyakhohlisa. Uma ngabe kumfikela umuntu kwesinye isikhathi, kuye kungazivezi ukuthi njengoba kufika sekuyikhona ukufa. Mhlambe lelo langa okufika ngalo awasezukuba maningi amanye emva kwalo. Mhlambe inyanga azisezukuba imbili, mhlambe ayisezukuba ntathu, mhlambe unyaka lowo ngokugcina. Kuye kuthi noma kucindezele, kodwa libe likhona ithemba ngaphakathi kwakho ukuthi njengoba kukubambile nje, mhlawumbe kuzobuye kukudedele. Kanti cha, akunjalo, sekuyikhona impela ukufa. Emhlabeni wonke nakhona la endlini zikhona izinto ezinjalo. Kwabanye abantu ukufa sekufikile, kodwa njengoba kunamhlanje nje abakaboni ukuthi lokhu kukhwehlela naleli khanda noma nalesi sifuba noma nalesi sibhobo noma naleli phika noma nalesi sisu akusikho ukukhwehlela okwejwayelekile, umoya wokufa. Mhlambe unyaka lo akuwona sekuunyaka okugcina. Izinto ezesabekayo lezo maNazaretha. Ngisho ukuzicabanga noma umuntu ziyamfikela ekhanda ukuthi konje kambe kungenzeka yini. Umcabango njalo uyasheshe awudlulise, abambelele ekucabangeni ukuthi yinto esikhashana ezobuye idlule. Kakhulu mangabe umuntu usuke esemncane ngeminyaka yakhe yokuzalwa, usanezinto eziningi abezethembisile ukuthi usafuna ukuzenza. Naba abantu abadala kuyabehlela lokhu engikhuluma ngakho, kodwa kuvama ukuphatha kakhulu abantu abancane. Umuntu omunye uma iminyaka yakhe yokuphila seyimningi emhlabeni, kuye kuhlale omunye noma engaphethwe lutho nje, umfikele lo mcabango ukuthi konje njengoba iminyaka yami yobudala emhlabeni seyimningi kangaka, kungenzeka ngelinye ilanga mhlambe elingekude uNkulunkulu angibizi, noma ebona abanye abantu abayintanga yakhe behamba. Umfikele umcabango njalo ukuthi njengoba ebona lo muntu nalo muntu ehamba, mhlambe naye alisekude ilanga lokuthi uNkulunkulu ambize. Kodwa abantu abancane yinto leyo engavamile ukuthi ayicabange, noma ebona abanye abantu behamba, noma ngemkhuhlane noma ngeingozi noma ngani, kuye kungamfikeli ukuthi acabanga ukuthi konje nami kungenzeka.
Akukho yini okungaphelele. Abantu abancane abakhona la endlini sonke nathi kanye nabo ukufisa kwethu ukuthi mabakhule, kuthi mababe badala, nabazali babo babafisela kanjalo ukuthi umntana sengathi angakhula bona imihla yokuphila emhlabeni, mhlambe angedlule, mhlambe kube njani, mhlambe kube njani. Kodwa umuntu ngokaNkulunkulu noma ungamzala wena umncelise umkhulise kube njani, kodwa ungeke uze wazi ukuthi iminyaka yakhe ayinqunyelwe uNkulunkulu mingaki njengoba ekhona emhlabeni. Uye enganaki njengoba bekhona nje, angisho ukuthi ukhona onakile. Angiphathi ke abantu abadala ngoba kuye kungehlule lokho kuthi noma umuntu ebabona abantu abanye abayintanga yakhe akade nabizolo behamba, ubefihla omunye namhlanje, usasa afihla omunye, na ngokuzayo kade ehambile yofihla omunye. Kukhona nabagcotshwa abanjalo, bayathunywa nabo, simcele ukuthi akasihambele aye emzini othile ayo silalisela ubani, afika afunda umthandazo amgeze nokunye okwenziwayo. Kodwa angazi noma kukho konke lokho ukwenza kwakhe kuye kumfikele yini ukuthi konje kungenzeka kusasa kube uyena okuzothunyela umuntu kuthiwa uhambe uyosimela lapha kusibanibani. Sehambile usibanibani naye, uhambile. Into yokuqala leyo inkulu nayo ukuba umuntu acabanga ukuthi konje ngelinye ilanga angakhohlwa uNkulunkulu uzombiza ngelanga elingaziwa, mhlambe likusasa, mhlambe lingonyaka ozayo. Into leyo enkulu maNazaretha. Uthi uShembe unenhlanhla umuntu oye akucabange lokho ngelinye ilanga ukuthi konje kuzofika isikhathi sokuba yonke into engiyibonayo engijabulayo ngayo nenjani, nengijabileyo ngayo nenjani, ngehlukane nayo, nalo mzimba wami ngiushiye, ngiye phambi kukaNkulunkulu lapho ngizofike ngibuzwe khona ngokuthi ekuphakameni wenze njani, emhlabeni wenze njani, nali ibandla labantu bonke ohlangane nabo wena ndoda, nasi isabelo sabantwana bakho owabaphiwayo wena ndoda, wena nkosikazi, nanku umuzi wakho waphiwayo, wenze njani, awuveze, azibuze noma kulungile noma kukhona okungaphelele, azame ukulungisa. Lo mbhali walencwadi ukhuluma ngendaba yokufa, kodwa okuza ngenxa yolaka lukaNkulunkulu. Khona ukufa kunjalo, ukuba umuntu athi mayehamba la emhlabeni kube khona izinto ezingasile azenzayo ezimcunulayo uNkulunkulu, ahambe ngokungazihloniphi, nomhlaba angawuhloniphi, noma indoda ihambe ngokungayihloniphi, nomhlaba ingawuhloniphi, nenkosikazi ibe njalo, ibe nezinto eziningi ezisinengiswa ebusweni bukaNkulunkulu. Noma ekhuluma akhiphe izinto ezinephunga elibi phambi kukaNkulunkulu naphambi kwabasezulwini, izinto ezibanga ukuxabana. Lapho ke kwafika khona yena abantu besale bexabene noma bebezwana. Umayeke waqhamuka wathi ukuhlala isikhashana uzothi esukuma uzobashiya bengasezwana.
kunesibiba esibi